emagumbini amanomhlaba ubingelela uDlamini Mthandazo isithunywa senkosi. Umbukelo khona ekhaya. Uma ngabe impilo yakho ingahambi kahle, lungisa i-aerial. Uma iredio isendaweni lapho ingabambi khona isiteshi, it because i-aerial isuke ingadonsi kahle. Zibuze uyifune ukuthi ngiyiphi indlela eliphila ngayo emhlabeni. Kuningi esikufisile, sasinoba ngamasotsha, ngamathishela, amaphoyisa, liwada, somabhizinisi, kuningi mbukelo khona ekhaya. Uba udokotela but akwenzakalanga. So impilo idinga ukuthi ube ngumuntu olwako empilweni yakho ukuze uphumelele mbukelo khona ekhaya. So uma uhleli phansi ungasukumi ungayithintiti uyohlezi ukhala uhlezi ucomplain. Kuyenzeka ukuthi uyasukuma usukume endaweni e-wrong. Usukume usuke endaweni e-wrong. Usukume usuke endaweni e-right. Akufani mbukelo khona ekhaya. Ngicela usukumele impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Is either abafundisi, abathandazi, izangomeni, ey'nyangeni, amagedla, whatever lapho ungaya khona as long uma udinga ukuphumela empilweni ngoba la emhlabeni asikahlali ngokuthanda, kuyintando kabani? KaNkulunkulu. Siyohamba noma kuthiwa kukunini mbukelo khona ekhaya. Kunobunzima esibhekana nabo ey'mpilweni zethu. Sizalwa emakhaya ahlukene, amakhaya angafanani. Sashiywa ngabazali, amakhaya awakheke. Ungaya ku-relationship nomuntu for iminyaka agcina akulobolanga agcina akashadanga. Ungene umuntu umlobolile umshadile angakuhloniphi umuntu wesilisa yena awesifazane athi 50-50. Baze bagcina bayibulala, abanye bahlukunyezwa abantu besifazane, abantu besilisa. Mbukelo khona ekhaya isukumele impilo yakho. Ukuze impilo yakho ibe kahle, ibe right isukumele. Ungasakhali ushaywa ngabazali, bakushiya ungenalutho, bakushiya ungenani. Inyoni mayizala izini, liyayibona liphila kanjani. Ungakhali kakhulu kusengalunga njengamanje. Ngingudokotela uDlamini Mthandazi, ngiseMpumalanga ePiet Retief mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe kusengakhanya, konke okufiseni nokufunako kusengalunga futhi sengaphumelela. Ngiyekuthemba nangikukholelwa edlozini. Bheka ukuthi i-aerial yakho iyabamba la ukhona khona. Futhi la engayibambi khona usuke khona. Ungaboni umngane wakho athole ngenyoni ufuna uthola ngenyoka. Uthole ngesigubhu nawufuna isigubhu. Funa into ezovunywa yini? I-aerial yakho. Funa into ezovunywa yini? Idlozi lakho nesithunywa sakho. Ungathathi into engayona eyakho iyokuxaka mbukelo khona ekhaya. Bese ukhala ngomuntu okunikeze leyo nto kanti nguwe ofuna inyoni, inyoka ayivumelani nani? Negazi lakho. Mbukelo khona ekhaya. Ukuhlupheka kuningi. Ungagcina wenza noma yini. That's why kuthiwa indlala ifana ini? Amanyala. But nokuwe ngicela ungalandi into iyogcina ikuxaka ikubusa ngabantu. Inkosi ikubusise, inkosi ikhanyisele. Dlamini Mthandazi, ngisayona mina. Ngiyakhuleka, ngithandaza futhi ngiyalapha imilapho yendabuko. Uma udinga iy'washo zikhona ekhaya iy'washo, siyayikhoriya. Noma kuthiwa ukude kangakanani, siyakukhoriyela. Inkosi ikubusise.